Warm welcome again. Today asiphinde sigqugquzelane bafowethu bodadewethu ukuthi ukukholwa akuyekwa. Asiphinde sigqugquzelane kulonto. Ziningi izinto ebesingazikhuluma, ziningi izinto ebesingaziyeka, kodwa ukukholwa akuyekwa. Akuyeke ukukholwa bafowethu, akuyeke ukukholwa. Umndeni ungakuhlubuka, abangani bakuhlubuka. Yazi abantu empilweni lobu ucabanga ukuthi ibona abangakusizi, kodwa bangakusizi. Did you know ukuthi in most cases labantu obucabanga ukuthi ibona abantu abangakhamfathi, abangabaseduze kwakho, kodwa uthola ukuthi ibona abantu abakucindezelayo. You know why? Let us put it this way. Uma ucabanga mangathiwa upresident uzwile ndlebeni ukuthi wena umthukile washo zonke iy'nhlanga, uma ucabanga upresident angayi-entertain into yakho. Uyabona-ke isizathu ngeke aze aku-entertain because akakwazi nokuthi ubani. And abantu angakhona ukuba-entertaina ilabantu abaseduze kwakhe, ama-deputy wakhe, ibona abantu angakhona ukuba-entertaina, nabantu engeke baze bamlalise. Ney'hlobo zethu ngokunjalo, nabangani bethu ngokunjalo, yibo abantu abazothesta, abazovivinya ukukholwa kwethu. Kodwa phezu kwakho konke lokho usudicilelwe phansi abangani, udicilela phansi izihlobo, nabantu obubathembile ukuthi empilweni yibo labazokusida. Lalela-ke, mina ngithi kuwe, ukukholwa akuyekwa mntakama. Omunye uthi, hawu pho esontweni sengaze umama umfundisi, sengaze ayibo. Mina ngithi ukukholwa akuyekwa, noma ngabe ubani otheni wathini. Futhi asihlukane nalento yokuhamba sigcogcome emasontweni. Esontweni, hlala esontweni lakho, noma ngabe kuthiwa umfundisi utheni, seshumayele ngawe iy'nshumayelo ey'nkulu ezinezambulo ngawe. Hlala esontweni, ungakuyeki ukukholwa, umkhonze uNkulunkulu. Phela khumbula ukuthi iBhayibheli kwenye indawo lithi, can two walk together except they are one? That is an agreement. I-agreement ayivele nje iqhamuke kuhanjiswana, kodwa i-agreement iqhamuka ngoba sekukhona imibono ewu-two ehlukene. So bese kuyavunyelwana ukuthi because mina ngicabanga kani, nawe ucabanga kani, let us agree to that, you know. Noma ngabe uyahlukunyezwa la ukhona, noma ngabe uyahlukunyezwa esontweni, noma ngabe uyahlukunyezwa ekhaya, noma ngabe uyahlukunyezwa emndenini, bamba lokhu, ukukholwa akuyekwa. Ungayiyeka insangu, ungawuyeka ugologo, ungayiyeka untshontshe iy'moto, ungayiyeka ezinye izinto, kodwa ukukholwa akuyekwa. Ungakuyeka ukujola mntakababa, ungaziyeka zonke izinto, kodwa ukukholwa akuyekwa mfowethu. Ngiyakugqugquzela ekhaya, ngiyakugqugquzela mzalwane wami, ngiyakugqugquzela mfowethu, yibambe ishisa. Ngiyalithanda leli culo likababa udokotela uMvangeli uMpungose lelithi, noma kunjena nje sizoqhubeka